Awuzwile izindaba. Yini khona sefile Louise? Cha ke kufile intombazana kaMathemba. Uyazi ukuthi yenzeni? Ukhuluma ngani ngisho? Kukhulunywa ngale ndaba okuthiwa inayo. Awazi wena? Ikhulelo. Kubuka uzwe uRadio Gogo batshele sisakaze Gogo. Kanti ngapha abakubo balindele ukuthi ashade noBongani kuma uma sebuye enyuvesi segaxa ipopolo lesikhwanyana esimnyama sodokotela. Nazo ke madoda mphakathi waseProtea East nazi indaba sisakaza uyu Radio Gogo. Ihlazo leli yasisi. We Louise awungitshele bengathi kanti uBongani Khumalo yisoka la intombazana. Lutho kade seThekwini izinyanga ezine. Nazo ke madoda zibuya phansi eThekwini madoda eGagasini madoda zibuya indaba esitha uRadio Gogo ubuya nendoda namanye ima amanganjani ahlaza. Thola wena lembongolo le. Uyakuthini? Ozathi madoda vulani nonke imsakazweni madoda lezi indaba ezinoju ezibuya kuRadio Gogo studio lingaphuthelwa madoda. Ubuke wavula futhi lo mlonyana wakho. Uyazi ukuthi ngizokwenza njani wena lembongolo lena. Uyazi ekuthina wena ngizokushaya wena. Hayibo, Westum. Uyabona ukuthi isikhathi ubani? U11 emini kodwa wena usaphathene nalenduku yakho kuphela. Indong. Sayemakethe madoda. Ngiyawuthanda Prophet lo mdlalo wethu udirector. Into engihluphayo nje manje ukuthi ubani ozothatha indawo kaSandile. Ungahlupheki Thoko. Kusasele insuku ezine phambi kokuba sivule lo mdlalo wethu. Sizomthola yena umuntu ozothatha le ndawo. Ngeke singamtholi. Akubuzwa phela lokho. Louise, uThoko loyo. Iza namakhekhe. Ayithini ngisize sisi. Kuduka wena mbongolo ntini. Siyabonga Westum. Nazo ke sika Radio Gogo sesihamba seziye ema10 manje sizwe mali ngavulana emsakazi. Mali ngavulana emsakazi jone phela lesinoju lezindaba ethi. Uthanda kanjani mbongolo ntini? Akuyona indawo enkulu kodwa nje ifuna umuntu othile phela ozodlala kuyona. Awusitshele phela Thoko usixoxele. Manje lo mdlalo umdlalo womculo okhuluma ngentombazane encane yimina ke lo engumdansi kanye nabanye kabadansi angithi kunjalo Prophet. Manje ke umnikazi wale ndawo lo ufuna ukuqomana nami mina ngibe intombi yakhe. Kodwa mubi unomona kodwa uyisicebi. Usetshela lamantombazane la ukuthi manje uma engavumi ukwenza izinto zokukhohlakala uzowaxosha ahambe angaphinda libeke la. Manje lentokazi yona seyathatheka. Indoda ke lena ke isithembisa lentombazana ukuyithengela indandatho enkulu yeDiamond uma ingavuma nje ukuthi iye nayo cansini. Sekuthi lapha isithi izovuma intombazane nansi indoda phela isiqasha indoda ezosebenza stage. Uyena ke lo mdlalo uzosenzela phansi. Kodwa bandla le ndoda iyayihluphekela akukho nje ukuyihambela kahle ingena ithentshi ezikweletini. Kwazwakala engathi khona unjalo simazi. Kanti ke cha ilungile bandla futhi ave nenhliziyo enhle. Uyazi ukuthini Louise? Ulungile phela uSidumo masisibile eqinisweni. Hayike. Nakho ke mina sengiyibona sengithandana nayo ke le ndoda. NoSidumo uthi ngizwe kahle sithandana noSidumo. Uzobuya uthi uyadlala thu. Aunt Louise, Linto uMathemba azayizwe le ndaba. uMathemba uzozwani ngoba ayikho yonke lento oyishoyo. Mina ngizange ngisho ukuthi ngithandana noSidumo, ngithandana noSidumo mina. Awuthandani? Avela kunjalo. Ake ucabange uma ngakhona utshela uMathemba ukuthi wena umqomile uSidumo. Ungavela ukufanele ukuthi atshele ukuthi wena usuqomene noSidumo. Lalela lapha Aunt Louise. uSidumo mina ngiqomene naye, kodwa futhi lokakusho ukuthi angithandani naye. Futhi akusho ukuthi awungiqomile angithi? Sidumo, ukuqomana nokuthandana izinto ezahlukene lezo. Angiqomene mina noSidumo. Ngoba bengithi, Mina bengithi phela. Ngithe mina indoda yase stage ithandana nentombazane estage. Sisi. Ashi mhlawumbe safuna ikhaya. Hayi wena. Thoko. ngoba kwenze njani? Hayibo.
Yakuthi uzi udlile ekhakeleni imvuthu ingene la empimbe no wrong uzokhwehlela into ezofuna amaphoyisa phakathi ngiyakutshela uma phela. Uyokhwehlela izwi lakho lizoba isihosho. Angazi uyosakaza kanjani kulo msakazo wakho radio gogo. Uyabona ukuthi ngiyacabangela. Shesi, ngiyofaka lamakhe la ekitchen. Phinisela lapho wathethe khona. Beka. Hayi. Umuntu vele nje mangafuna endaweni ukuyibona uyavela ubone nje. Funda ivaliwe. Uyazi ukuthi angazi ukuthi abanye abantu baphila kanjani. Bavele badle nje abanye bekhona bebuke baqede. Hayi ma, ngikhumbula amazwi wami impela ngisasemncane wathi yabona mfana wami makube unokudla khona onakho ubonika ezinye izingane nazo yabona kanjalo nje kodwa ke ngiyabona ukuthi abanye abantu abazange basithola leso sifundo kodwa ke hayi Wetho. Kunganjani sithathe yena? Uyazi mhlaba ngaba yilomdlalo esimfunayo nje. Angazi yini bengacabangi ngayo. Stumo. Hayi ungahlubeke vele nje sengiyahamba. Kahle baba. Lalela ngithi uyakwazi ukuacta wena. Ukacta? Uyagula Thoko, ngabe ngempela lembungulu ucabanga ukuthi hayi kongathi sekungaphezulu kwamandla. Hayi ufuna ukuthini uThoko? Hayi phela ukuacta lokhu kudlala kwase stage. Hayi. Ukudlala wena ngeke ukwazi ukudlala ngisho sokuthi uzokufa. Hayibo, Thoko. Ungitshela ukuthi ucabanga lento engicabanga ukuthi uyayicabanga. Uma ucabanga lokho engicabanga ukuthi sisiyacabanga, komele ucabange kabusha. Hayi bo mina sengicabanga ukuthi ngiphethe ikhanda, awufuni amaphilisi manje selibhlungu kakhulu. Hayi ngiyayibona yonke lento ukuthi niyacabanga nani necabanga. La elandla ngitshele enye into engingayazi. Phela mina ngumdlali usiqophela phezulu impela la eProteas. Hayi phela. Buza nangu sisi. Wengadlala ku Shakespeare phela. Uthini lo? Kwafika la abaqeqeshi bamabhayisikobhu la bamafilimu yabona. Bafika bangcenga impela bathi manje besicela ukuthi ke uzodlala nayi iparty la ekashaka. Ngathi mina hayi kodwa ke lutho bafowethu ngoba ke na umfowethu la uHenry yabona. Ngavele nganike uHenry ithuba ukuthi ke ayidlale le party yabona. Baphinde futhi abanye bafika la bangcenga bathi mfowethu besicela ukuthi ke udlale ke iparty ka Superman yabona. Ngathi mina hayi Superman lo ndizeka mina angikwazi phela ukundithi into exakayo futhi ke ufaka lezikhindezi yabona ezivele zingene la hayibo angeke phela uyazi ukuthi akufuneki phela ukuthi ngithathele yabona abantu yabona abadlali nabo baseqopheleni phezulu ngibathathele isinko emlonyeni ayilunga ngale nto phela sengisho ukuthi ngempela ayilunga Nayi imbungulu ikhuluma ezinye izinto la uyazi. Ucabanga ukuthi angikwazi ukuba umdlali ngithi ngizokukhophisa uzobona nje uma uwena la mawufika la sisi ibhlebungu isikhokha nje akayikhokha ngithi yazi ukuthi itshotsho shukela yazi ukuthi yazi umnikesani athathe ingalo yonke umtosha nasisi uyamtosha wena sisi wena lokutshela Westum. Lalela. Ungathanda ukuyoba ngomunye abadlali abazongenela lama audition alomdlalo esizilungiselela wona. Hayi ushentshweni hayi impela ngangena. Uyazi ukuthi kwenzekani uma ubeka imbungulu lestage. Usidumo uzovela lana. Hayi wena Fethu usidumo usizo ngempela ngesinye isikhathi. Angazi ke konakalephi ngoba uyathi mayithi uyazama bese kuyonakala. Hayi first ungabalaleli lapha. Phela abazi phela mase ngikhipha ubuciko bami yabona bokudlala istage. Hayi phela kutabuka ibhlungu ngempela. Awusho yible ndawo ofuna ukuthi ngidlale ufuna ukuthi ngidlale mhlawumbe ngibe isidlakela noma yabona ke indodana enkosi yabona into esinjalo yabona noma ke ufuna ukuthi ngibe yimillionaire yabona Cha. Akuyona imillionaire ungasiyona nendodana yenkosi. Le ndawo lena ifuna nje ebona into nje yana engasho lutho. hayi makunjalo ke Fethu hayi ngiyaxolisa mfowethu ungaphatheki kabi kodwa ngoba ke hayi angiboni ukuthi ngizoyithatha indawo enjalo. Mina ngifuna ukuthi yabona ngidlale indawo eziyabona njengeqhawe yabona impilo yami leyo I mean you know nje kanjalo nje don't worry I'm sorry impela ngiyaxolisa ungaphatheki kabi.